Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isilo sivule azosiza umphakathi. Kukhalwa ngodlame lobulili eLoscope kanti iFF ithi kayibeseki abakhohlakele. Izindaba ze1KZN TV uzifundela Siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Isilo samabandla onke isilo uMisuzulu kaZwelithini sivule ngokusemthethweni amahhovisi omnyango wezasekhaya kanye nawezenhlala kahle endaweni yaseThokazi eManaba kwaMhlaba yalingana. uPhumlani Ngwenya weNgwenya Foundation uthi ukuvulwa kwalamahhovisi kuzolekelela umphakathi njengoba ubuphoqeleka ukuthi uhamba amabanga amade ukuze uthole ukusizakala. Ngakho ke ubone kufanele ukuthi alekelele uhulumeni ngokuthi akhande lamahhovisi engalindele nzuzo. Ngemuva kwesikhathi eside umphakathi weSanmanaba kwaMhlaba yalingana ubhekene nenkinga ungakwazi ukuthola izinsiza zikahulumeni ezifana noSASSA kanjalo nomnyango wakaHome Affairs. Lokhu ke sekungumlando njengoba usomabhizinisi uPhumlani Ngwenya weNgwenya Foundation ethatha ke iqhathu lokuthi akhe amahhovisi eduze ukuze umphakathi ukwazi ukuthola usizo kalula. uNgwenya uthi ngalokho ke kabheke inzuzo kodwa ke ukwenza ukusiza umphakathi njengoba abantu abadala bebehlukumezeka ke uma kumele kube kulezi ikhungo. Silo samabandla ngisho ungavula iTV ubuke intuthuko ezenzeka zonke indawo ayikazi ivele iManaba. Kona umnyama omanye umpisi yonke le ndawo ayikaze ivele nje khulunywa ngazo ke noma eredweni noma kwilanga noma kwisonto. Lo mphakathi ngaphambilini bophoqeleke ukuthi ke ugibele uyembazwane nokuyibanga ke elide bekwenzeka ke ugcina ungalitholi kwalona usizo ngisho usufikile ngenxa ukuthi ke in systems awasebenzi ukuba khona kwalomahhovisi umphakathi kuzokwazi ukuthi basizakale ngokusheshsha. uCyril wakamncwabe umphathi weprovince kaHome Affairs provincial manager ngoba sazi ke thina sinayo MEC la kwiprovince so ke kuyakube yilo umuntu ekuthiwa provincial manager obhekelana nokusebenza komnyango la ngaphakathi. Sathi uma sithola lesi simemo sokuthi kukhona ama-office afuna ukukhishwa ubaba uNgwenya base besicela nathi ukuthi sibe ingxenye njengoba kade ngikhulumile ke namhlanje sihlangene lapha nesilo inkosi yethu kwaZulu. Ngiyachaza ukuthi uhlelo esilwenzile uhlelo lokuthi sizovisitha kule ndawo ngeinsuku ezithile ngoba akukona ukuthi sesinaso staff saleli ndawo. Ikakhulukazi futhi kuzoqapheleka ukuthi umnyango njengamanje sesiqala ukumuva kulento ukuthi sivula ama-office sesifuna ukusebenzisa into ezifana nama-mobiles kakhulu. So ke sicabanga ukuthi i-mobile truck yethu izozama ukuthi mhlambe ngeinsuku ezithile ifike la izobasiza abantu baseManaba kunokuthi baze bawufika le la kade bejwayele ukuthi bathole khona usizo okuyindawana ethanda ukuqhela kakhulu kunala. Ngingomunye ocela ukuthi abe usihlalo wekomiti le-organizer elilungisela lo mcimbi. Okubaluleke kakhulu ngifuna ukuqala ngokuthi ngidlulise kubaba uMtimande ubaba uNgwenya ngesipha senzele sona ebesi nenkinga sesinesikhathi eside singalitholi usizo lukaHome Affairs noSASSA nokuningi okunye singenakho kodwa lokhu bekuyinkinga kakhulu kubantu bala kwaMashabane ikakhulukazi la sikhona eManaba. So ke ngithike kubaba uMtimande akhule akhokhobe siyamdinga asilekelele konke esicabanga ukuthi angasiza kuko ngoba isikhathi esiningi seduze naye. Igama lami nguThamo Mzobe umphathi wakaSASSA esifundazweni sonke soKwaZulu Natal. Namhlanje usuku olukhulu la besine silo samabandla ubayede ezobheka ukuthi kula kuhlanganisa khona osomabhizinisi namahulumeni yini into enhle engaphuma ukwenza ukuthi umphakathi uthole izinsiza eduzane. Namhlanje sihlanganiswe ubaba uNgwenya usomabhizinisi wendawo owathi mayihlangana ngaleso sikhathi no minister uformer minister umama uLindiwe Zulu ungqongqoshe waka social development wathi kunesikhalo somphakathi waseManaba ukuthi ukusuka emahhovisi wakaSASSA beyofuna izinsiza kuyibanga kanti futhi abantu balomphakathi abaningi sebekhulile. Ongangezelwakhe isilo somabandla sibe sesiseke ribbon ngesikhathi kokuvula lamahhovisi ngokusemthethweni namuhla.
Imbube ituse ukubambisana kwezinhlaka zomphakathi ezahlukene ukwenza komsebenzi ukuthuthukisa kwesizwe wathi ke angabikho bukela phansi umsebenzi womunye ngoba bonke abantu banomsebenzi abawubekelwe wona ukuthuthukisa isizwe. Sifakile nawe isandla kulomsebenzi omkhulu kangaka. Ungelula akho kunzima kodwa kwazile ukuthi selule isandla sakho endaweni enganakekile kangaka. Siyathokoza ukubheka lokho ukuthi ube neso elibanzi lawezinto. Sengena nje mina besilo ngiyathokoza kakhulu Nkosini Mashabane Simunye Mashabane ngithangisho isizwe ngiyazi ukuthi ngathi uma ngena leni ngihlala kwisihlalo. Kanti ke uNdlunkulu kaMnyeni yena ke ubesekhipha izicathulo ezili180 kubantwana ke bendawo abaswele. uNdunankulu kaZulu owayengungqongqoshe uLindiwe Zulu, izmeya, amakhosi akhela umkhanyakude, izinduna, amabutho nezitombi kanjalo ke nomphakathi bebephume ngobuningi ke ukuzozibonela intuthuko yomphakathi. Lezi ke izindaba ze1KZN TV ngengosamkeliswe Nqulunga ngisemanaba kwaMhlabu yalingana. Indawo yaseLoskop ihamba phambili ngodlame olubhekiswe kubantu besifazane nezingane. Lo mbiko uvezwe uNdunankulu kwaZulu-Natal uThami Ntuli ngesikhathi ehambele le ndawo lapho bebambe khona imbizo yokulwa nobugebengu. Le ndawo yaseNyezane isanda kuba sematheni kulandela ukudutshulwa kubulawe abantu abahlanu kwathi omunye oyedwa walimala kabi. Ngesenzo ke okusolwa ukuthi kumayelana nokwebiwa kwemfuyo. Izakhamizi zasemangweni eLoskop zikhale kakhulu ngezinkinga zokwebiwa kwemfuyo okubikwa ukuthi ziyantshontshwa bese zinqunyelwa ehlathini ngaphambi kokuba ziweliselwe ezweni laseLesotho. Okunye abacelile ukusondezelwa iziteshi zamaphoyisa emphakathini. Siphelelwa izinkomo lapha entabeni Samangwe. Amaphoyisa nasithi sayikhuluma leyo nto awayingene yethu. Okay, awayingeni mhlawumbe hayi wonke. Kodwa ke nje into engikhalisayo lapha besihlala khona entabeni bekungafi bantu. Bakhala ukuthi kufa abantu lapha nasentabeni. Cha, bekungafi bantu kakhulu silapha. Kodwa manje seyidedelekile indaba ukufa kwabantu entabeni. Inkomo thathwa mihla namalanga. Ngicela ukwazi ukuthi sosizakala kanjani ekuhlaleni kwenkomo zethu entabeni basalela bomthetho ukuthi sihlale khona. Yini ezosiza ngemfuyo yethu emangweni? Besacela yeba bomthetho bayasebenza. Kodwa sinenkinga ukuthi ama-police station njengoba sisakhile nje endaweni aqhelile kukhona ukuthi ube nenkinga, inkinga ithu nayo uthola ukuthi into ekhona ngeke ukwazi ukusizakala ngokuthi one inetwork nginenkinga iyona inetwork ezongishaya. Okwesibili sengifonile ngathi ngiyabacela bomthetho ngensiza zokusebenza ama-police station zibafe bathi ziyashoda. Besacela ke kuko konke osekwenzekile kodwa ngesifiso sami nje bengake nisondezele abazolekelela amaphoyisa ke nisondeze amasotsha ngoba konakele. uNdunankulu kwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi bafuna ukusebenzisana nezinhlaka zomphakathi ukuqeda ubugebengu. Sesivumelene ukuthi sinobuthakathaka kule ndawo bokuthi inhlaka lezi ezilusana nobugebengu ziyashoda kule ndawo. Sengibeka umnqamla juquke wamhla ka13 December ukuthi fanele zibe sezikhona izinhlaka zokulusana ubugebengu ngibe sengibonene mina nazo sesinikezile nensiza kusebenza ezifanelekile ukuze ikwazi ukuxhumana nathi ukuxhumana namaphoyisa ukulwa nobugebengu. Ama cases la isikhosi sonke 124 gender based violence kodwa eyala iLoskop yona ihamba phambili. Yingakho besixoxa namhlanje ukuthi cha asiqede lokho. Kanti umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uthi basezingxoxweni nezinhlaka zamaphoyisa ezihlukene. Njengoba amaphoyisa sikade nomhlangano nje ngomsombuluko
lesonto edlule ekhuluma nabantu baseLesotho amaphoyisa aseLesotho abefikile la ngokuthi kwenziwe inhlelo ukuthi uzolisona kanjani nobugebengu bemfuyo obunyuka la entabeni obuye eLesotho. So bahlanganisileke bakhuluma bavumelana ukuthi bazoyenza kanjani. Bengebona ke bodwa nabaseLesotho bekhona amaphoyisa aqhamuka eFree State, khona amaphoyisa aqhamuka eEastern Cape ngoba nabo bahlukumezekile ikakhulukazi ngokulahleka kwemfuyo. Izindabeni ze1KZN TV uAyanda Dube ngisenyezane eLoskop. Unobhala jikelele we-EFF Marshall Dlamini uthi akukho kwesekwa abazokunika ikhansela labo eliboshelwe izinsolo zenkuhlakalo kumasipala wakaNongoma. Kuphela ke bazodedela umthetho udlala indima yawo uzuyiphothule. uDlamini usho lokhu ekhuluma nabezindaba eThekwini kade kuqhubeka umhlangano wamalungiselelo engqungquthela yokukhetha ubuholi ezoba ngenyanga ezayo eGoli. uDlamini uthi angeke baze balethe ngisho abameli babo ukuzokweseka leli khansela. Uma ngabe uDeputy Mayor wethu engaba uphakathi kwabantu ababanjela ukukhwabanisa okanye kwenzekeni lapha uzolimela lelo cala, and sifuna ukubatshela abantu baseKwaZulu-Natal neSouth Africa yonkana ukuthi iEFF ngeke izingene leyo, ngeke futhi izithumele ngisho abameli beEFF ukuthi izimele lokho ngoba bonke abathunywa beEFF abakomasipala sebatshela ukuthi sifuna abantu abangahlangene nenkohlakalo, abantu abaziyo ukuthi uma ngaba uzosebenza udeployiwe njengo-Deputy Mayor uzosebenzela abantu bakaNongoma. Abantu bakaNongoma badinga amanzi, abantu bakaNongoma banamisebenzi, so ngeke sibe nelunga lomholi ophakathi kwinto ze-corruption. So ngoba ngaba sebeqedile ama-Hawks bamcharger i-EFF ngeke izingene kahle kahle. i-EFF yothi ama-Hawks nomthetho dlalana indima yenu nisheshe niyiqede lo case ngoba asifuni ukuthi kube khona isihlava esinjenganaleso nabaholi abanjenganalabo aba-implicated kuyinto ezifana nezinto zokukhwabanisa. Kulo mhlangano bekudingidwe nangamaphuzu enqubomgomo yeqembu nokulindeleke ukuba kuxoxe ngawo kwingqungquthela ngenyanga ezayo. So ama-delegates e-province akuhlangene ke namhlanje ukuthi azoxoxisana ukuthi yini bona njenge-EFF KwaZulu-Natal abazothi kulama topics awu-12 esizobesixoxa ngawo azakwazi ukuthi kuyiwona zasinikeza i-direction ukuthi i-EFF for the next 5 years kufanele yenze nobuholi obusha. So yiwo ama-delegates ahlangene la namhlanje ukuthi azoxoxisana ngaloko, axoxisane ngokuthi i-KZN yona okuphi bekhalela ukuthi ku-amendwe kwi-constitution ye-EFF njengikhona ngoba silo nhlangano that every 5 years uma ngabe ihlangana i-constitution yethu ya-amendwa, akuyona i-constitution ebhalwa umuntu oyedwa. So wonke ama-delegates manje azothola lelo thuba ukuthi kwi-constitution sisajabulile okanye sifuna ukuthi kube khona ushintsho. Udaba lokuzakha kabusha emva kokulahlekelwa amavoti ngesikhathi sokhetho lukazwelonke obelungomeya kulo nyaka nalo kungamanye amaphuzu uxoxa ngabo kuyona ingqungquthela. Nenkomfa enkulu leseyona ngoDisemba izokwazi ukuthi ixoxe nokuthi i-reflect ukuthi kwenzekeni KwaZulu-Natal, kuphi lapho kufanele basiqinise khona, kuphi lapho kufanele basilungise khona, usokwazi ukuthi sibuyise wonke lamavoti asekhona ngoba le nkomfa isiyakuyona izokhetha ubuholi isinikeze ne-program of action esosebenza ngayo ukuze kosha u-2029 ekusho ukuthi ama-elections ka-2026 azaxoxwa kuleya nkomfa, ama-elections ka-2029 azoxoxwa ngalo ubuholi obuzokhethwa manje ngoDisemba buyoze ithemu yabo iphele ngo-2029. So lo buholi kusho ukuthi phathi umsebenzi abazanikezwa wona ukuthi bazabe bebhekene nalama-elections ka-2026 nga-2029. Le ngqungquthela izobanjwa ngomhla ka-12 kuya ku-15 Disemba eNasrec eGoli. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Kulindeleke ukuthi umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ohola uthula sizwe Buthelezi umemezela izinhlelo zokuletha uzinzo kumasipala wakaNongoma, lokhu kuza emva kokuboshwa kwemeya, isekela layo, usomlomo nalowo obhekelele ukuphathwa kwezimali. Lo masipala ke ubonakala ubhekene nezinkinga njengoba usanda kuyalelwa inkantolo ukuba uchithe ukuqokwa komphathwa lo masipala kanjalo ke nobhekelele ukuphathwa kwezimali. Ziya ngokwanda izinkinga esibhekene nomkhandlu wakwaNongoma kulandela ukuboshwa kwemeya uMshangane Ndabandaba nesekela lemeya uSabelo Nkosi kanjalo nosomlomo babongile Sithole. Lezi ikhulu zashaqwa amaphoyisa zisemhlanganweni kaNongoma zayiswe station samaphoyisa akuyo le ndawo. We are here in support of our comrades, Mr. Ndabandaba, who is our mayor here in Nongoma municipality. We still believe that he is not guilty until the court has proven that he is guilty. So we will stand by him
and we will support him until the last pronunciation of the court. If he is proven guilty, then as leadership of both political parties who are in coalition, we will consider also the work of the municipality that must not be disturbed by these proceedings. So we will balance all the support at the same time and look at the proceedings of the municipality. Lo masipala uvela unezinkinga njengoba nenkantolo enkulu yaseMgungundlovu isanda kuchitha ukuqashwa kwalowo ngumphathi kamasipala uNhlakanipho Zulu kanjalo nalowo ophethe izimali uMzwandile Dube. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal kulindele ukumemezela izinhlelo zokulethwa kozinzo kulomkhandlu ophethwe ngokubambisana phakathi kwe-NFP, i-EFF kanye ne-ANC. Lo mkhandlu ubuphethwe iqembu le-IFP ngaphambilini ngaphambi kokuba bakhiphe ngevoti lokungabethembi upholi balowo beyimeya lo masipala uAlbert Mncwango. Lezi ikhulu zivelile enkantolo yakwaNongoma icala labeselihlela umhlazi ngama-29 kuLwezi. Ake sihlabene nalo ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Isilo sivule azosiza umphakathi. Kukhalwa ngodlame lobulili eLoscope kanti iFF ithi kayibeseki abakhohlakele. Ungqongqoshe omnyango wezemisebenzi yomphakathi nengqalasizinda esifundazweni KwaZulu-Natal uMartin Meyer uthi bazoyidayisa bephinde bebolekise ngazo izakhiwo ezingaphansi kahulumeni angasazisebenzisi njengendlela yokugwema ukulahlekelwa imali. Ekhuluma ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni ukuqaliswa kohlelo lokulekelela kabusha noma ke lokulungiswa kabusha kwesakhiwo esibizwa ngeEsplanade enkabeni yedolobha, uMeyer uthi ke ziningi kakhulu izakhiwo ezingaphansi kahulumeni oningi lazo akazidingi kangakho. Ingaphezulu ku-1.7 billion wamarandi ngonyaka imali echithwa uhulumeni ukukhokhela izidingo zamabhilidi ehlukene angasebenzi esifundazweni iKwaZulu-Natal. The reality is that we own assets that we don't need, and that's putting a huge drain. This department's bill on that we pay on rates and taxes to the various municipalities of KZN is over 1.7 billion rand a year. It's unsustainable for government department to pay that for buildings that's standing empty. So we have to look at new ways to use that buildings. What we can use ourselves, we will. What we can make available to NGOs and NPOs so they can serve the community, we will. What we will do on 99-year leases with public-private partnerships, we will do. And what needs to be sold, we will sell. There is buildings that we shouldn't be owning as government. Our asset register is too big, and it's becoming a drain on the fiscus of the department and of the government as a whole. But we're also in talks with various banks to make sure that when we sell properties, we don't sell to the same small group of people that benefit over and over. That we will work on projects with the commercial banks and others, like the Development Bank, to make sure that new players, people from disadvantaged communities, will also get a fair slice of this cake and get to be playing in this market. Namuhla kwethulwe ngokusemthethweni uhlelo lokulungiswa ukuvuselela kwezakhiwo zikahulumeni engasasebenzi ngenhloso kuba ziqashiswe ezinye zidayiswe ukungenisa imali. Kuzokhumuleka ukuthi idolobha iTheku lingamanye anenqoba yamabhilidi aseledengwane amanye aduniwe. AbeTheku basike bakhathazekile ngalokhu njengoba ke kubabalekisela abatshali izimali. Our team has also identified 76 buildings which are dilapidated, hijacked and overcrowded. Of these, 58 are privately owned and 18 are government-owned buildings. Since we started implementing this proactive land release strategy, 57 properties have been released to the private sector. Last week, we witnessed the reopening of the Durban Beach Cafe, which forms part of the first batch properties that were released in 2021. In September this year, we further released 34 properties for the expression of interest. In this process, we close next month. The total of municipalities want to release 149 properties with a total investment
of 4 billion. Uvele ukuthi lesi sakhiwo sisale dengwane kusukela ngonyaka u2008 kanti bese siphenduke ikhaya labahlala emgwaqweni kuzoqala ngasemaphethelweni angonyaka ozayo ukulungiswa kwalo leli building. The project will be completed at the end of 2027. So we're going to go through a design development period during the first 6-7 months of next year, and then construction will start towards the end of next year with a 2-year construction period. With Department of Public Works, we will look at securing the building and making sure. We are going to start with investigative designs, doing scanning of the entire building from a safety point of view, and certainly I think there's some asbestos and stuff. So there is enablement works that needs to be done, and I guess with our partners, the intention is to work very closely to make sure that there's a smooth transition before we actually start the real construction, which is towards the end of next year. Icela ku1 billion amarandi imali ezosetshenziswa ukulungisa lesi sakhiwo. Eindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Ngemuva kumhlangano obubanjelwe esigodlweni sakwaphindangene enkonjeni ondini obuphakathi kwamakhosi avela kwizifunda ezahlukahlukene zesifundazwe kanye nenkosi uZuzifa Buthelezi, amakhosi aveza ukuthi afisa ukuthi inkosi uZuzifa ibe ngumlomo wamakhosi ezintweni ezithinta umhlaba wamakhosi. Amakhosi athi abone kukuhle ukuthi inkosi yakwaphindangene kube yiyo eqhubeka la ekwagcina khona undunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi osakhothama. Ngemuva kwalomhlangano amakhosi ke athi abone isidingo sokuthi akhethe umuntu ambona kufanele ukuthi ke abahole njengamakhosi kube uyena kozolonto abazodondoloza ngaye ezintweni ke ezithinta izindaba zingonyama trust. Amakhosi athi njengoba umntwana kwaphindangene seyiqalile ukuyisebenza lolu daba babona ke inkosi uZuzifa kube nguye oqhubeka nalomsebenzi ukuze kumsebenzi awusuqala umntwana ungafi. Ngohambo eseseluhambile sibhekene nohulumeni, umlando ke uyasitshela ukuthi ubukhosi kuzobe manje awekho amandla abhalwe phansi nemisebenzi yawo. Ukuphela isigaba somthetho chapter 12 uthi ubukhosi isakhiwe semukelekileyo eNingizimu Afrika. Le ndlela ke sihambile nomntwana waphindangene. Makhosi athi lo mbono uqhamuke ngokuthi kuyawafisa ukubona kuphela ngomhlaba wamakhosi njoba kuvele ke kuzulelwa ngamanqa kukhona kabafisa ukuqeda ngawo. Umntwana ozala umntwana lo inkosi esesihlalweni njengamanje noma ngokusilapha ngenamhlanje. Lezi ifunda ke sesibe nemhlangano emininganyana sixoxa sibuka ukuthi ngempela phakathi kwethu yipi inkosi esingayibona njengenkosi ofuneka sidondolozele ngayo uma siqhubha lolu hambo lwethu. Savumelana ukuthi asizokhuleka emzini wakwaButhelezi. Amashenge asinikeze lolu lungelo ukuthi umntwana asambe naye la khona okufuneka kube khona ozosihola umntwana asihole ezintweni ezithinta ubukhosi. Inkosi uZuzifa ke isamukele lesi sicelo samakhosi ube eseveza ukuthi njengoba amakhosi esenqumile akakwazi ukwenqaba isicelo sawo. Ube esethembisa ukuthi lo msebenzi uzowenza ngokuhlonipha umntwana njengoba kulukhulu afunda kuyena. Ngilapha kumntwana phansi kwekhopha lakhe ngikufundile ngawazi amakhosi asebenzisana naye nohambo lwakhe nje lonke lobunzima balo ebukhosini ngoba lwalunzima uhambo lomntwana. Ngakho ke lamakhosi lokho amakhosi angicela khona namhlanje bengenayo ukuthi ngaba nokuthi ngakhetha noma ngibe nechoice yokuthi angiphumeleli. Kwakhulazi ngoba amakhosi ahambe ngendlela ngokwazi ukuthi kuhamba kanjani, akhuluma namashenge ukuthi acela ukwedlulisa lokhu akwedlulisele kimi ngoba empeleni uma umuntu eyinkosi esizweni esithile uma umcela ukuthi akwenze okuthile fanele wedlule esizweni ukuthi sizizwa kanjani siyavuma na. So amakhosi anza njalo ke approacha okhulumela umndeni wakaButhelezi umntwana uMpikayise Buthelezi uthi ke bakwamukela ngezandla zombili ukubeka kwakhe bakholelwa ke futhi ukuthi ke uzolandela izinyathelweni zomntwana. Ngakho kakho lutho luzophambuka kuzoba indlela eyaphambili. Ngiyathokoza kakhulu amakhosini asendlunkulu kuba azohlonipha simnikela ngezandla ezimhlophe inkosi esesakwaButhelezi ukuthi sesiyohlala njalo sibe nesifundo sokuba isizwe solwe ngamabamba
nayo ikhona ngakho ke njenge umqondo kayihlo ukuwe ekhanda siyakwetemba uzohola amakhosi njobe edondolozela ngawe nje shenge lezi izindaba zo1 KZN TV ngingusandeliso Ngqulunga ngibika ke ngwaphinda ngene ondini. Imeya kamasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi kuzoqiniswe zokuphepha ezindaweni zokubhukuda ezikamasipala okubalwa ke nolwandle iAcastral Beach ose Richards Bay ukuze kugwemeke izigameko lapho kuminza khona abantu kulezi zindawo ikakhulukazi ke njengoba sekungena isikhathi samaholiday okuphela konyaka. Ziyanda ke izigameko lapho kudlula khona emhlabeni amalungu omphakathi eminze eshona uma ke ihambele izindawo zokubhukuda ezingaphansi kwamasipala uMhlathuze. Lokhu kuza njengempela sonto kudluleke emhlabeni umfana uvela ukuthi udabo kweNongoma ePelican Island eRichards Bay otholakala seshonile phakathi emanzini. Kanti kuyona kulenyanga kwenzeka isigameko esifanayo kwisimo ngiphula yaseMpangeni. Umeya kamasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi kuzoqiniswa kezokuphepha ukuze nqandeke lezi zigameko. Si maximize ne security lapha eMabish. Siqashe khona inkampani esebenzela khona ukuthi yenze sure ukuthi iyiso nayo eduzane ikakhulukazi ukubheka udaba lokungena kwezikhali nokungena kotshwala eMabish ngempela siyacela abantu bakithi bakugweme lokho lapha nje Alkansrand njengoba ngisho sizoqinisekisa ukuthi impela izikhali ayingeni utshwala abungeni lapha ngoba yizo lezi zinto sibona ukuthi zibeke engcupheni impilo yabantu bakithi. Umeya Ngwezi unxusa amalungu omphakathi ukuba ke aziphathe ngendlela uma ke ihambela ke lezi indawo zokubhukuda ikakhulu ngesikhathi samaholiday. Siyanxusa kodwa ukuthi abantu bakithi mabe hambele lezi indawo zokuncebeleka ikakhulukazi babe nokuyiphatha okukahle. Angisoli ukuthi laba abamenzile basuke bengayiphathanga kahle kodwa sengiyasho ngoba ngengidlule phela nami eMabish ngibona ukuthi kusekwenzakala nasema swimming pools uthi ngiyacela ukuthi abantu mabeze lapha bezojabula baqinisekise ukuthi babuyele emuva bona nemindeni yabo isajabulile ngoba basekhona basaphila ngoba amanzi ayingozi. Amanzi akuyona into ongadlalela kuyona kalula. So ke njengoba siqala nje i-festive season amaholiday lawa kaDisemba ingane ziyavala ezikoleni siyanxusa kakhulu abazali ukuthi izingane zinganyamalali bengazazi ukuthi zikuphi zenzani bazama ukuthi basondele eduzane kwazo nazi izingane uqobo zizame ukuzibheka la isuke zikhona futhi ke zingabhukudi endaweni la khona esingenawo ama lifeguards njengomasipala ngoba lokho kufaka ingcupheni impilo yabo ukuthi umuntu makwenzeka eminza lapha akekho umuntu osuke ezokwazi ukumsiza. Umasipala uMhlathuze unxusa amalungu omphakathi ukuba ke engabhukudi ezindaweni ezingavumelekile nalapho ke engaqaphwe khona umuntu. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Ake siphinde sihlabene nale ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubekele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Isilo sivule azosiza umphakathi. Kukhalwa ngodlame lobulili eLoscope kanti iFF ithi kayibeseki abakhohlakele. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 7 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u18 rand 92 cent uma liqhathaniswa neeuro laseEurope libe u22 rand 75 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu $2,669 52 cents i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$75.17 umphongolo. Nasi isibikezelo sezulu ongasilindela. Ngiyazikuqisa besiphathele zona namhlanje hlangabeze ithimba nezinye kusasa. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.